Yabona ingqikithi kakhulu engiyiphethe ithi kulento yokubona kumele uqaphele kakhulu ukuthi ukubona kwakho uvelaphi, ngoba yabona inkinga yabantu, ngoba uzanti bekhuluma indaba ukuthi uboniswe washayacima abadala, washayacima. So empeleni isikhathi esiningi somele uqaphele ukuthi umuntu unaso isiphiwo nje sokuthi ahambe phezu kwesikhathi, ikakhulukazi mayelele, ngoba umqondo wakhe usukuzekile, uthule. Uhambe nje phezu kwesikhathi ufike ubone izinto eziphambili. Kuyenzeka ukuthi uphelezelwe umuntu omdala ngoba you are not familiar, yabo. Kuyenzeka futhi uhambe wedwa mawuthi ususemandleni. Kukhona izinto ozinikezwa ozikhonjiswa abantu abadala, khona izinto ozibonela wena. Njalo lento. So ngithi isiphiwo sakho-ke sakho ungathathi bese uthi ngoba nabantu abadala ungaba nesiphiwo kodwa abantu abadala ungabi nabo. Kuyenzeka. Ngisho njengoba yiyo lento enibalekisa ey'phiweni zenu. Abantu bebalekela ey'ntweni abayizo ngenxa yokuthi babuka istigma lesi senisifakile. Uthi hawu, hey, unabantu abadala sekufanele abe isangoma manje. Hayi. Sazi ukuthi kahle yini e-wrong ngoba isangoma. Kodwa nibona ngathi khona into e-wrong. Yokweni sixoxeleke elinye ilanga. So ubona nje thina ukubona into esiqale kudala. Sisahamba i-primary school laba nama-crash bese sivele sibona. Yabona nje kwakushawa iqhude kakhulu ngezikhathi zethu. Yabona mawushaya iqhude futhi kufanele ukuthi ube ne-crew. Manje ngangumuntu ohlale endlini kakhulu, manje ngangayi nayo i-crew. So ngangidipenda kakhulu ekuboneni kwami ukuthi ngiwa-avoid amaqhude amaningi. Ikakhulukazi la ungabonayo ukuthi azongidinga ukuthi ngiphele endleleni. So uthola ukuthi ngizoliphupha iqhude the night before. Base ngifika kuleso simo leso ngakusasa ngithathe enye iphasi. Yabo. Uma kade kuthiwa ngizophakamisa umoya bese ngivele ngwehlisa. Uma kuthiwa bengizohlangana nalowo muntu ngishintshe indlela ehamba ngayo. So lento le manje ngisebenzele into neningi mangifuna makudingeka ukuthi ngishintshe the flow ye-fate. So abanye bethu banawo lawo mandla lawo wokushintsha nje indlela impilo yabo ihamba ngayo. Iningi lenu alinayo-ke leyo opportunity, shame. Noma ninayo isikhathi esiningi nidingelwa amakhanda nazi ukuthi nibonana kahle. So lezi zinto zinhle ngokuthi uma unayo igift yakho kumele uyibone ukuthi inobuhle obunjani bese ithebelungu bathi uyayi-embrace, uyiphathe ngezandla zombili, uyikhulise. Yabo. Kusezandleni zakho futhi kuye kuhambe ufike la ungasadingi ukuthi uphuphe. Ungahlala nje noma ngihleli kanje bese ngibuka lapha phambili esikhathini ukuthi kwenzakalani. Bese ngikufonela ngikutshela ukuthi lalela
bhasobha ukuthi nokuthi uzokwehlela into ethile bese ungalaleli-ke bese zikushaya futhi into njengaleyo. So aningathi mane ney'phiwo zokubona bese nicabanga ukuthi nonke senezangoma. Nalaba abathwasisayo aningathi iy'ngane ngoba nakho ziney'phiwo zokubona bese nithi kumele zibe izangoma. Kuba isikhathi esiningi nje umuntu isiphiwo sokuyisakhe nje sisegazini. Into okufanele ayenze nje ukuthi asikhulise, a-practice. Yabona. Angisho ukuthi ekanento zinenzenzani, ikhonzile into zenu. Kade sasikhuluma akuzwakali, yenzani, qhubekani. Kodwa nazi ukuthi emhlabeni nasezulwini umuntu akanezwe into angenayo. So akekho umuntu omdala ozokuwena azokunikeza into yakhe wena eyakho ongenayo. Akukhambi kanjalo. Umuntu omdala owayenento leyo othi isiphiwo uza kuwe ngoba vele unaso wena, uzalwe unaso. So kumele adlulise ulwazi analo kuwena phela nje. Angeke umuntu athi ayenesipho sakhe azokunikeza umuntu ayekade ongenaso futhi esakhe phela. Asikwazi ukuthwalelana amadombolo, kusebenza kanjalo. Ungathi-ke ngoba ulele ukhetha ukulala ngamabomu bese usuxazwa ngenkani bese uyakhala uthi hayi ngesukela mina ngiyazi lento ngaze ngibe na cha. Impela isikhathi esiningi abantu baningi bayalazi udaba labo. Bayazibona futhi babe nazo iphiwo bekhule benazo. Basuke sebeyithusa into engekho nje mase kuthiwa hayi hamba-ke uyokwenza umsebenzi wokuthwasa. Bayithusa into engekho. Kanti umuntu wazi kahle futhi kade ayibona. Kepha wakhetha ukuthi ngcono aphile le mpilo le eyena niyithandayo yokugrova nokudla amatshwala lawa nokudla abafana nokudla amantombazane. Zathi umuntu engazathi emqondweni mhlambe intshontshiwe angazi. Kodwa kubukeka kanjalo. Ngathi nje intshontshiwe emqondweni. Nixoleke. Ayikho indlela engibona ukuthi ngenze ngayo le video kodwa ngithi anginithethise niyeke lokhu nizenza idomu la kungeke sidinga. Uma uzazi ukuthi unesiphiwo, thatha isiphiwo sakho usibambe ngezandla zombili, uqhubeke naso, usikhulise. Wajaha kakhulu uhambe kwabanye abantu ukuthi bakuthwasisa futhi basobhe loo nto leyo ngoba isikhathi esiningi uzogijima ukuthi abantu bakuthwasise kanti sebekucimile isibani sakho. Wena zama ukuthi ukhulume nalo osondela eduze kwakho uzwe ukuthi angeke yini akusize ngenye mhlawumbe indlela noma akukhombe kumuntu yabo alright. Abanye bethu-ke ngeke futhi bathwasiseke ngebhadi. Futhi abanye benu futhi banalento ukuthi bahlushwa igazi lasebukhosini. Yabo nje thina asathuki ngoba siyazi ukuthi sime kuphi. Noma nje ubukhosi bantshontshwa kasi ngeke sisho lutho kodwa ngoba busegazini inkosi kufanele kwazi ukuthi iyibonele. Angithi igadi isezwe. So lokhu okwenziwa amakhosi aseBhayibhelini ilokho okwenziwa amakhosi oselwa.